Ake siye kulolu daba lolu, sisabona uhlu labantu abawu-66 abantwana obekuthiwa ke zikhala ke indaba yokufunda e-Addington Primary engakabi naso isikhala sokugcwele. Ngokwakho ukwazi njengomnyango, ithatha abantu abangakanani i-Addington ngokwesibalo enibabekele sona? Njengamanje zingaki ingane ey'khona? Zikhona isikhala esingaphinde sibe khona nama sahlele abantwana abawu-66 baseMzansi abangenayo indawo? Yiko kusigqemeza, ngingafuni ukuphendula ngalendlela obuza ngayo, kodwa ngifuna ukuchaza ngokuthi i-procedure yama-admission ihamba kanjani, so that lokho kuzoba fair futhi kunike isithombe abantu base-South Africa nabantu abalalele ukuthi udaba lama-admissions singatha kanjani. That is why ngithi kuba khona i-circular ethi wena nami esifunela abantwana ngonyaka ozayo 2027 noma 2026. Ngo-2025 sakhipha i-circular ethi ama-admissions avulile ngo-April to September. Sasisithi ngo-September to ukuyovala iy'kolo kuzobe sekukhipina into yama-district admission committees nama-circuit admission committees, la kwakudilwa khona nama-appeal. So awubi-ke ku-appeal ungakaze u-applye, awubi-ke ku-waiting list ungakaze u-applye. Kodwa-ke thina-ke ngokuthi-ke sine-interest ukuthi irrespective whether umzali ukwenzile lokho esasimyalele ukuthi akwenze ngesikhathi okwakufanele asenze, akwenze, asenze ngaso, uma kulethwa kuthina i-case yokuthi namba abantwana abanganaso isikole, i-interest yethu ukuthi sibafake esikoleni. Uhamba hambe kube khona isikhathi where we declare iy'kole ukuthi lesikolo sigcwele, lesikolo sigcwele, bese sithi abazali, ngoba sekuqalile ukufunda, sezivuliwe iy'kole, abangabe besaya manje esikoleni, baye manje ema-circuit, ema-district, ngokuthi yila befike bakwazi ukuthi basizakale khona. Umzali osuke eye e-district noma e-circuit office, uma ephuma, uphuma nencwadi yomhloli egxiziwe ukuthi hamba uye esikoleni esithize, ngoba ithina esuke sazi ukuthi kuleso sikole kusuke sekhona isikhala. Ngaleso sikhathi kusavuliwe ukuthi abantwana noma abazali aba-applye, siyaye sithi ngaso sonke isikhathi abazali aba-applye noma iy'nkolo, iy'kolo ey'ntathu. Akaze kungenzeka-ke ukuthi ungathathwa nakuwe sinye sey'kolo salezi eziwu-three. Sikwenzelani lokho? Ngoba ithina esaziyo ukuthi i-interest yey'kole ne-capacity yey'kole zethu ne-movement yabantu ikanjani. Singamane sithi apply esikoleni esisodwa, ngoba njengamanje kukhona ukumuva kwabantu from emakhaya beza emadolobheni ngoba befuna imisebenzi. Sekukhona futhi ukumuva futhi kwabantu back to emakhaya ngoba sekukhona i-rural development. I-example yaloko nje, mawubuka indawo yaseMbumbulu, e-Adams, ngendlela edevelopa ngayo, ikwasiphoqa ukuthi eminyakeni edlule sakhe isikole iLovu Secondary School. Okay, mhlonishwa, mhlawumbe ngivumele ngikubambe, singaqali sibe sithula zonke iy'nhlelo uhulumeni anazo kwa-education. Nginento engifisa ukuthi sigxile kakhulu kuyona, yile yasesikoleni sase-Addington. Ubheka umthetho-sisekelo waseNingizimu Afrika, the South African Constitution of the Republic of South Africa, Act 108 ka-1996, usection 29 wakhona khuluma ngayo indaba yekulungelo ley'ngane lokufunda. Kuney'ngane ezaseNingizimu Afrika okukhalwa ngazo njengamanje ukuthi ilungelo labo lokufunda licindezelekile ngenxa yokuthi kuney'nsolo zabantu bokufika abaningi. Ngijabula ngendlela oqale ngayo, uthe nayo indlela yokusebenza. Ngicela ukuze indlela yenu yokusebenza mani-admita, kukhona i-ratio yokuthi bangaka abaphuma ngaphandle esingabamukela? Because khona abafuna ukubhaciswa njalo njalo, asikuphiki lokho. Bangaka abaseNingizimu Afrika esingabamukela? Because lesibalo sa-66 ziyinsolo zokuthi zingane zala eMzansi engenaso isikhala ngenxa yokuthi kugcwele abaningi bokuhamba ngaphakathi. Umehluko wami makukhuluma mina noma kukhuluma omunye umuntu, mina I represent a department that belongs to the government, so ama-responses ami iyangichaza indlela osuwenza ngayo manje ukuthi bengidlalela isithombe sokuthi Nayi indlela esenza ngayo i-procedure ama-admission. Uma usukhotha umthetho we-constitution, ngichazeka kakhulu kabi ngoba uthina wonke umntwana osuke efuna isikhala o-qualifyayo ukuthi athole isikhala, o-applye ngesikhathi, kufanele asithole isikhala. Uma ukhuluma ngodaba lase-Addington, i-majority yabantwana abalapha abantwana base-South Africa. Uma ukhuluma nge-Immigration Act, it's very clear, Immigration Act, ukuthi umuntu okuthiwa uyi-immigrant umuntu o-legally immigrant okufanele abe South Africa. Illegally. I-Home Affairs namaphoyisa kufanele badile nabo labo bantu labo. Uyamukela wena umntwana ongenawo amaphepha o illegal esikoleni? The very same constitution ithi whilst umzali efuna esalungisa ama documents aba omntwana, umntwana akabe eklasini, abe efunda. Nayo ke experience ukuthi kuyayishaye o-March, kukhona abazali sebekulungisile lokho, abanye baphuze ukulungisa, kodwa isikhathi esiningi bayakulungisa ngoba uma kungalungisiwe lokho, siyaye sibone thina sika education ukuthi ngokuthi umntwana asimxoshi noma asimkhiphe esikoleni, abazali kwesinye Asingi yakho ufuna umbuzo ukuthi ayatshela. They become comfortable. Asingi. No, vele nginake ayikho information asinikeza yona, sekumele manje atshele umzali ukuthi examination number, but asinayo i-ID number. Ngifuna ukumdedela vele manje, asitshele ukuthi umzali ulalele, uney'ngane engakhona, kuzogcina kwenzekeni. Lokho isikhathi esiningi bese ya e-university kumthwalisa kanzima. Lokho isikhathi esiningi bese yosebenza kumthwalisa kanzima. Uma ungaya ka-certification section 8 laphana eMargate, uzobona ama-queues akhona awabantu abadala asebethi sesiqedile, sekufanele ngiqashwe, kodwa manje angiqashiwe ngoba akuhambisani okubhalwe ku-certificate yami naku-ID yami. Kodwa abantwana ababhala i-exam sebevele banama-documents a-right ku-certificate sabo, kuphuma ama ID numbers, ababi ne-problem. So sithi noma ungabe umuphi umntwana okufanele abe seklasini, abe seklasini, kodwa i-responsibility yomzali ukuthi athole lawo ma-document lawo asuke khona.